Aphinde ukwenze lokho. Aphinde ukwenze lokho. I couldn't hold myself to say this. Aphinde ukwenze la masimbo washilo. Aphinde ukwenze lokho. Kancane kancane uyogcina uvelile ukuthi there's someone that is brave to tell you something. Kancane kancane. Mhlawumbe iphoyisa lethu awuthi uthembeni wawuthembe zona lezi zinto zakho zama-camouflage phela akuwona amasotsha e-country lawana abafana nje abafa lama-camouflage afana nawe MK. Ungaphindi ukhulumele wamhudo lo kade uhuda lapha ku-Alabaster. Ungaphindi uhude ngale ndlela Londike. Ungaphindi uhude ngale ndlela. Wena wakwazi uhudela iphoyisa elikwi-rank ephezulu kwe-country. Walihudela walibhambatha efubeni. Walibisa ngekwerekwere umntwana waseLimpopo. Ngapha nithi nizolwisa ama-foreign kodwa ukwazi uhudela umuntu okwi-state and okwi-rank ephezulu wamhudela wambhambatha phambi kwama-foreign wamehlisa isithunzi umuntu wesilisa. Wenze ngathi wena you are above law. Wabhambatha umuntu osebenzela wona umthetho lo hlezi uthi uyashesha wena uyomela. Ungaphinde mina ngiyona-ke lento ongayimensela in that way. Ungaphinde nje ukhulumela amasimba ade wakhuluma lapha ku-Alabaster. This is my last warning. Umhudo le nto ade uyenza lapha. Mhlawumbe ucathi ngiyile phoyisa walibhambatha efubeni. Angona umhudo mina. Lalela ubhambatha indoda yomuzi. Indoda yomuzi wayihudela. Indoda yomuzi wayihudela public when the cameras were around. Wayihudela. Don't ever do that again. Ulondike has to know her position. Umuntu wesifazane, just sit down and shut up your mouth. Because lento yakho le manje it's becoming worse than to be normal. Ulahlekelwa umqondo, it's becoming worse to be normal. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela ke. Uyabona lento ukuthi kuzothiwa